Your name is glorified. In all places, you alone are exalted. Indeed, you are pulling down altars, strongholds, and everything that contends against your name. Once again, we ask you that you loose the lips of clay. Sebenzisa Nkosi indebe zobumba ezinazilutho, Baba, zinamalimo, ngoba sibe yicilongo esimemezela umyalezo. Nkulunkulu wethu namandla onke wenkosi ezobuya masinyane. Sabalalisa amandla akho, sabalalisa izwi lakho njengokhozi lwenweba amaphiko alo esibhakabhakeni. Siyathandaza Nkulunkulu wethu, mangakhona umuntu ovelayo masithele thina bese vela wena. Itshe linqatshiwe ngabakhi kanti banqaba lona itshe lenkumbi. Wena uyimfihlakalo eyayifihlakele ngaphambi kokusekelwa kwesikhathi. Siyabonga Nkulunkulu wethu othandekayo ebusuku, udumo lwakho namandla nenkazimulo ngoJesu omgcobile weNkosi nozobuya masinyane. Abangcwele bonke bathi amen ngaphansi kwetente. Ngiyacela bafowethu sidlalele yodwa egameni likaJesu. Angeke ngithathe leli thuba elesabekayo Moya Ngcwele ngikhulu ukuthi uyena ongiphayo lona. Ngibingelele bazalwane, yena okokuqala nje engumsizi webandla, engumholi walo, eyikho konke nje imvuselelo, unxusi weqiniso, noyaziyo ngqo inhliziyo kaBaba uNkulunkulu. Siyamhlonipha kakhulu. Ayiminingi iminyaka sisenkosini, kodwa sikubonile ukuthi ukuhamba nokwenza ocishe kube yikho ingoba ekhona yena. Ngalokho ke kukhona esingakudedela, kukhona esingakukhohlwa, kodwa yena ngeke simkhohle uMoya Ngcwele, ngoba ukwenza kwakhe konke eminyakeni yonke bekunguye, kungena umuntu, kodwa nje bekunguye kakhulu. Amen. Sisambeka engobaluleke kakhulu futhi nesimnxusayo simnqenqayo imihla namalanga ukuthi amenathi ngokuba soxoxa inganekwane uma ngekho. Ngibingelele abazalwane kakhulu ngokuthoba abazali bethu egameni likaJesu, umama nobaba egameni leNkosi, ifamily, bazalwane yonke. Ngibingelela nje kakhulu isebenzi zeNkosi, umvangeli, ubaba Lungwase benomama. Angilazi uhlelo khona intate ngisho la kubamntamo ngithi incebo njengoba sesehla manje la, ngiyathandaza ukuthi ayimba ingenzeki, qhubuzela itimela ke bazalwane. Amen. Ngiyakholwa ngumntwana kaNkulunkulu, ngisilisiwe, ngiyamthanda kakhulu uJesu uyinkosi kimi. Amen. La lesandla engibambe ngaso leli pulpit ngenxa yovalo angihlobisile bazalwane hlobo, kodwa ngoba uNkulunkulu wangenzela umusa nami, siyabona, ngahlanganiswa ubaba lapha yabathi dube phuma ebufaneni ubeke indoda. Amen bazalwane. Amen. Washumayela wathi baba ongizala enyameni, uyaqala yena ukuzwa umuntu ethi umfundisi eshumayela. Amen. Kusho indoda ephuma eZiyoni, kodwa yathi yaqala ukuzwa egameni likaJesu umfundisi ethi uyashumayela. Amen. Wayesethi ke mhla wathi mhla wasindiswa uyokhonziswa ubaba uBishop Amen. Ngesizathu sokuthi emshadweni intshumayelo ngikhumbula njengoba ngathi ngikhumbula ukuthi ngileni emini namhlanje. Ubaba wayekhuluma
ngengane ezelwe ngaphandle sekushadiwe ke ukuthi kwenzekalani kuzona sithi thethina kuyakhulunywa kanti umwengcele nje udila naye. Amen bazalwane. So wahlatshwa ke yizwi utata wathi nje yena mhla asindiswa uyokhonza kuBishop Uchiliza. Amen. Sisamlindileke niyongithandazisa bazalwane egameni likaJesu. Amen. Ngiyacela bazalwane ukungandi kakhulu. Okay. Ngoba sekuka nje kodwa nje ngicela sivule incwadi kaIsaya egameni likaJesu. Ngihamba noBaba uNtamo la. Baba uNtamo bakhonza endaweni ekuthiwa isemhlasini. Amen. Indawo inama-drugs negebengu ngendlela emangalisayo. Ayiphele inyanga ungayizwanga igigaba zasemhlasini. Umhlasini ngale umhlasini nemawoti. Umuyazi nje imawoti umhlasini unjalo ke. So uJesu ke wababeka ke baba ngabazalwane nje abafakaza ngoJesu kuleya ndawo embi kangaka yabazalwane. Ubaba uNkulunkulu wabavulela umusa ngeNdiya ukuba libanikeze isakhiwo sokuba bakhonzele kusona bengakhokhanga imali. Amen. Kwaphuma ke abantu emkipitweni la lezi zindlu lezi baba ngabazalwane abasinisiwe. Ngiyathoba kakhulu njalo mangithola ithuba nje ukufakaza ngoJesu obasizayo laba bazalwane ngoba ivangeli eThekwini liyashungayelwa. Alibonge igama likaJesu kodwa lishungayelwa athi umuntu uqale ukulandela isonto athi mhlawumbe ngo-2020 athi athathlandela isonto. Uthi kodwa mayethathalandela isonto athi hayi bazalwane angishadile. Uyabona kodwa uneyingane mhlawumbe ey'ntathu kusukela ngo-2020 engango-2020 engaphansi ka6 years. Ma umuntu okhathazekayo kubale phela ukuthi njengoba lo mzalwane ethi uqala ukukholwa ngo-2020 elandela isonto. Lezi ingane lezi engaphansi kwa6 years ey'ntathu iqhamukaphi. Bese uyabona bazalwane ukuthi alihlukanisile kuyakhonzwa kodwa ukwehlukanisa kukho. Amen. Manje ngithokoziswa ke ukuthi nalapha eMawoti nalapha emhlasini la manje besuka khona eEastern Cape bebabili bayophangela eThekwini bebabili. Ingane yako omunye umuzi lo mfana kwabo omunye umuzi. Kodwa ingane siyo unkosikazi kuyamqasho leya elaphana. Thola ukuthi ayaziwa kubo ukuthi sewumakoti sewunkosikazi kodwa siyishadisile yona. Ishadisele nje umfana ongayikhiphela lutho. Alibonke amandla kaJesu. Manje laba bazalwane bafike nento embi, bafike nento ebabayo. Bafike bayishumayela uJesu wenza umsebenzi. Amen. La bekhona nje kunabantu abadala izalukwazi khona ogoga ama-families abantu seshadisa abazalwane cishe over 5 laphana kuleya branch leyana ucishwa umkipito kwanda abantu abashade ngendlela kaNkulunkulu. Alibonge igama likaJesu. So ke bazalwane sihamba naye ke egameni lenkosi. Izathu ongahambi nonkosikazi unengane encane, ingane encane Favor. Kodwa ke mhla sabuya ngiyathembisa ukuthi sobuya lo mfana esenamazinga amabili sesihamba naye egameni lenkosi. Amen. Chapter number 1 verse number 18. Okay. Verse number 18. Come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be white as snow. Though they are red like crimson, they shall become like wool. Ngicela ke bazalwane onesizulu asifundele. Verse number 18. Ozange sithethe indaba. Kuyisona ukuba live kuFacebook kuyisona. Hayi. Ngiyakuyisona ngiyacela.
ngegama likaJesu. Mfundisi wenzani? Moya. Funda ncike Nkosi. Wozani ke sithethe indaba. Usho uJehova. Noma izono zenu zibomvu kakhulu, zabamhlophe njengeqhwa. Noma zibovu njengobubende, ziyakuba njengoboya bezimvu. Uma nivuma, nilalele niyakudla okuhle kwezwe. Siyabonga Nkosi ngezwi lakho ebusuku, silaleleke Baba, khuluma ngalo ngoJesu Kristu omcobile wenkosi. Nozobuya masinyane abazalwane, ngiyacela sithi amen. Amen. Wozani ke manje sithethe indaba. Yeah. Noma izono zenu zibovu okububende, kodwa ziyoba mhlophe njengeqhwa. UIsaya bazalwane lo ungumprofeti kaNkulunkulu. Ebaprofethini eBhayibhelini bayahlukaniswa. Kube khona abaprofeti abakhulu ababizwa ngama-major prophets, bese ke sisiba nabancane ababizwa ngama-minor prophets. Uma umuntu sithi uyi-major prophet, sisuke singasho ngokwesitayela samanje ukuthi lo oprofetayo bese abantu bethi go deeper, eqhubeke profeta, idume ithende. Yeah. Bese bizwa ngu-major prophet. Ayi. Ngenxa yokuba kusho i-house number mhlambe yomuntu ayaziyo nomuntu amtshelayo. Yeah. Ne-ID yakhe ayaziyo amtshelayo. Simbize ngo-major prophet ngoba sazi ukuthi ukhuluma izinto esizaziyo kodwa singakaze siziswe zishiwo umuntu esontweni. Kodwa la besimbiza ke noma ubebizwa umuntu nge-major prophet ngesimo sokuthi uthathe isikhathi esijana ukuqeda ubizo uNkulunkulu ambize ngalo nomyalezo uNkulunkulu akade emnikeze wona. So umuntu ubizwa ngokuthi uyi-major prophet hayi ngoba eprofeta kakhulu kulabanye, kodwa isikhathi eprofeta sibe side nesabanye. Bese bakhona umuntu esimbiza ukuthi yena uyi-minor prophet. Leli gama lika-minor ngathi igama elidelelekile ngoba usucabanga ukuthi isho njengoba eyimana nje uyena mhlawumbe wagcotshwa kagcina kunabanye, noma uyena ongakwazi ukuprofeta kakhulu kunabanye. Kanti umuntu uma eyimana usuke eyimana ngoba umyalezo nento kade eyikhulelwe eyisiprofeto ayibanga yinde kuneyabanye. So eBhayibhelini ke sinabazalwane abaprofeti ke abanjalo. Phakathi kwalabo baprofeti sibe nabaprofeti ekuthiwa ama-post exilic prophets. Labo bazalwane labo abazalwane njengoba sithi post exilic prophets noma ama-pre-exilic prophets. Kukhona abaprofethe exile ekuthunjweni. Kusho ukuthi baprofethe benga uIsrael ungakayi ekuthunjweni besakubona ukuthunjwa. Bona bebekade bevusa abantu ebuthongweni ukuthi ningajabuleli isikhathi samanje. Sikhona isikhathi esisibonayo esizayo lapho khona uIsrael uzongena ekuthunjweni. Bebebizwa ngokuthi ke ama-pre-exilic prophets ngesimo sokuthi bona bebelanda isiprofeto bekhomba usizi nomunye oluzayo. Bese bakhona abaprofeti esibabiza ngokuthi ama-exilic prophets. Labo abaprofeti abangaprofetanga ukuthunjwa kungakabi khona, kodwa abaprofeta sebesekuthunjweni. Sebethi ke ngasemfuleni yaseBhabheli sakhala, sahlala, sakhala, salila lapho khona sikhumbula khona iSiyoni. Uyakuzwa ukuprofeta kwabo ukuthi abaprofeti ukuthi into zenu ziyeza, kodwa ukuvuswa kwabo bavuselwa uqinisa uIsrayeli ekuthunjweni. Ukuthi lona enamamukelayo ningalena
kusenguye onaye la akanikhohliwa kanilibelelanga. Alibonga igama lika Jesu. Ngoba bazalwane bami ezinye zezinto ibandla nabathile bandleni abayidingayo ukuqiniswa. Ngoba akarantanga ukuthi akekho umuntu ongekangena esinqweni. Akarantanga ukuthi akekho umuntu angene ezinkingeni. Akarantanga ukuthi umuntu ngeke imshaya impilo. Wonke umuntu uyangena nongayicelelanga nophila impilo engcwele. Ikhona into ehamba imfohlise imdabulise emanzini amaningi. Kodwa uma usudabula la udabula khona uke ulangazelele ukuzwa nanokuthi uNkulunkulu usakhona nje kuwena noma kasekho. So abaprofeti laba ama-exilic prophet babeqinisa uIsrael ekuthunjweni ukuba ningawanika amahabho abanye ningahlabeleli kwabanye uNkulunkulu. Usenguye uNkulunkulu wenu nakwisimo eniphakathi kwaso. Alibonga igama lika Jesu. Bese bakhona ke kubona labo ama-exilic prophet abathi bazalwane bami sathi sihleli nasemfuleni yaseBhebheli sikhumbula iSiyoni njalo. Alibonga igama lika Jesu. Kanti ukukhala kwethu simakade usekuzwile. Alibonga igama lika Jesu. Ibona ke labo Isaya abaprofetayo bese bethi vuka wembatha amandla akho ngokuba inkazimulo kaJehova iphumele phezukwakho. Abaprofeti ke ngaleso sikhathi uIsrael usewulahla ithemba, uIsrael usewugive uphile. Sebeprofeta ukuba vukani bazalwane nimbatha amandla enu. Alibonga igama lika Jesu. Kuthi angeke ngimemezele leyo nto kafishana ngisangena endaweni yami. Bazalwane bami isikhathi semvuselelo njengoba sikhuluma isizini yemvuselelo njengoba sikhuluma nje. Alibonga igama lika Jesu. Isizini yemvuselelo, isizini yemvuselelo yebandla. Alibonga igama lika Jesu. Bekukhona abaprofeti akade bedlala ngebandla yonke leminyaka lena. Kodwa njengamanje umoya ingcwele uselisusile ibhola. Kwabadlala usezonikeza ibandla ithuba lokuba liveze uJesu enjengenkosi nomsindisi. Alibonga igama lika Jesu. La ko Facebook begcwele bazalwane bami amanyala, gcwele inkanuko. Kodwa naku siyamkhumbane kumgqibelo. Siya namadoda uNkulunkulu awafihlile kusadlalwa. Wathi maseshaya isikhathi sokudlala wayesewavesa amemezela uJesu eyinkosi nomsindisi eshumayela isikwa esingenamvubelo. Ngoba uma isikhathi sokukhunjulwa uNkulunkulu sesifikile. Hawu bangcwele. Ngithi mina uma isikhathi sokukhunjulwa uNkulunkulu sesifikile. Kuyogudla uzobhushili ko Facebook. Bese silalela amadoda kaNkulunkulu ashumayela ivangeli leqiniso. Jesus. So Isaya ke wayememezela abanye abantu abamemezela ukuba uNkulunkulu sewukhumbulile uIsrayeli. Alibonga igama lika Jesu. Yilona ke esifunda ngabo bafowethu akekho umuntu engithe mangibuka ubizo lwakhe ngamkhonza njengoIsaya. uIsaya uchapter number 1 wakhona uma uvula uyaqonda ukuba ukubizwa komuntu kaNkulunkulu ayiyona into okudlala. Uyaqonda ukuba ukubizwa komuntu kaNkulunkulu ayiyona into okudlala, ayiyona into okudlala. La khona udecide khona uthi hayi bafowethu ngathi impilo ingqamukele ikuphi la ngihamba ngosha khona iheist kodwa iheist engenasibhamu. Abanye ngezansi mabeplana ukuba beyobamba imoto yemali wena ucabanga ukuthi hayi awuthi ngishaya iheist engaphathi isibhamu kodwa ngiphatha iBhayibheli ngithi nami ngibiziwe bese ngiyongena phakathi kwabantu ngifuna iminikelo ngibe ngishumayela. Alibonga igama lika Jesu. Alibonga ubizwa komuntu kaNkulunkulu ayiyonto okudlala. Iyonto okudlala. Hayiduke. So uIsaya uthi yena kuthiwa ngomnyaka wokufa kwenkosi uZiya. Uthi ngayibona inkosi ihlezi ehlalweni sayo esikhulu esimhlophe sobukhosi. Yo. He is a prophet that is raised by God, but ngesikhathi esibi sokufa kwenkosi akufuze ubungaphansi kwayo. Hey, umebizwa lomzalwane lo usiyachaza ke bazalwane. Ngilala niyibuke lento ngiyazi sisemvuselelweni.
uthi yena ngayibona inkosi ihlezi ngawusomnene uthi umsila wengubo yakho ugcwalisile ithempeli alibonga igama lika Jesu uma eyilanda lento lena ebuka uNkulunkulu uthi wathi ma embuka ehlenga somnene umsila wengubo ugcwalisile ithempeli wabona amakherubhi wabona amaserafi uthi lele linye latshele linye lathi ungcwele uJehova Sebawuthi nalele linye lafike latshele linye lathi ungcwele lento lena uthi agcina ngokutshela na wonke etshelana ukuthi ungcwele ohlele esihlelweni sobukhosi uthi umuso wenkazimulo wagcwala indlu yonke uthi insika zethempeli zanyakaza kungadunyiswa kusiwo nje ukuthi uNkulunkulu ungcwele ngesikhathi bememezela ungcwele bakhe wezwa naney'nsika zethempeli ukuthi lo nothiwa ungcwele ngempela zanyakaza iy'nsika zethempeli bese lithi iBhayibheli umuso wagcwala indlu yonke ngalesi sikhathi u-Isaya ebona lobo buhle lobo wayeseyibuka yena uNkulunkulu uqale ngokumkhombisa inkazimulo yakhe wayesezomkhombisa ukona kwakhe wathi mayiseyibuka yena wathi mina oyindebe zakhe zingcolile kuqale ngani ngobuhle kaNkulunkulu ubuhle baNkulunkulu baba yisibuko esimkhombisa ukuthi njengoba kunjena nje lapha gazweni unjani njengoba kunje lapha ezulwini gazweni unjani buka isibuko salafuza uba uyakhona bese uyibuka wena ukuthi mase kuthiwa uyaqualifya ukhona nomuntu ongamlwisa ukuthi awuyi njengoba unje wayikhalela yena engatshelwanga ukuthi uyisona watshelwa ubuhle kaNkulunkulu wathi mina sona wendebe zakhe zingcolile uthi wathi mayibuka wasuka ikherubhi elodwa uthi lafike laqonda ngase-altare ngala khona kuvutha khona umlilo we-altare uthi lafike lathatha ilahle elivuthayo alibonga igama likaJesu uthi lathatha ngoldawo laselandisa leza kuye lafike lazolibeka olimi aliceli kodwa lafike lazolibeka olimini lathi lento eyishilo ukuthi ungcolile awusangcolanga uNkulunkulu sengcwelisile hamba ke manje uyoshumayela hamba ke manje uyoprofetha alibonga igama likaJesu le chapter ngikhuluma ngayo ubizo kaIsaya ebizwa uqale wakhonjiswa izulu wayisebizwa wakhonjiswa ungcola kwakhe wasekulungisa ungcola ukuze kuhlale izinto ezingcwele alijahu ipulpiti Siza Jesu. Hayi Dube. Hayi. alijahu ipulpiti qala ubuke bese uyayibona bese uyangcweliswa ngokuba lokhu uprofeta nokushumayela kuhlala endebeni zomlomo manje mayingangcweliswanga zizothi noma iphethe izinto eziright kodwa ziphathwe ngomlomo ronke asethu James kanti kuyenzeka nemthombeni emunye kuphuma amanzi ababayo namtoti uthi khana kani so leli lahle leli elalehlela kuyena kwakusokwa yena kodwa esokela ubizo alibonga igama likaJesu uyena ke lona ke bazalwane bami sesifunda ngaye ke namhlanje uNkulunkulu ukhuluma ngaye usekhuluma ngaye manje kuIsrayeli njengoba ekhuluma ngoIsrayeli uthi uNkulunkulu mina ngixabene nami uIsrayeli ubujwayele uxabana noNkulunkulu ubuye uzwane naye uma bexabene noNkulunkulu bebehlulwa beze behlulwe nanayizizwe ezincane ngokuba amandla abo ayengekho ezikhwepheni zabo kodwa ayisebudlelwaneni nabo noNkulunkulu ukhona umuntu la itendeni owazi kahle ukuthi uma ngingaxabeni uma ngihambisana kahle nenkosi angivinjwa yilutho endleleni kodwa la ngixegisa khona ngihlulwa nalama demon angakaze ngihlule ngisakhonze ebandleni alibonga igama likaJesu alibonga igama lenkosi bazalwane so uma uIsrayeli uxabene noNkulunkulu wawuhlulwe empini kodwa uma bebuyelene noNkulunkulu babezwana ngalendlela ukuthi uNkulunkulu wangadinga ukuthi baze belwe
ngelinye ilanga bazu ngezinto ngaseJericho bekuNkulunkulu kuzavele izitha zakwazana zodwa ngaphakathi inkazimulo yehle yawisinto bengaxabene noNkulunkulu kodwa mhlaba xabene noNkulunkulu babehlulwa nayo yonke into. So lafunda khona ke baxabene noNkulunkulu. Banjani bazalwane? Baxabene noNkulunkulu. Bathe mabexabene noNkulunkulu behlelwa isimanga sokuba thumba uswela ekhanda uzike ematheni. Bathi mabebuza ukuthi ubani ongaselapha bahlebelana bathi kuJehova waNkulunkulu wabo bethu. Bathi bona singenza kanjani kuye? Bathi bona singena angazi mangithi ngiyaniphanisha ngizoniphanisha ngaphi ngoba ngabantu abayishayekele fela. Angazi mangithi ngiyahlulela ngizobe ngilihlulela kanjani ngoba ivele impilo ilhlulele. Alibonga igama likaJesu niyahamba niyanuka amathumba agcwele emzimbeni kodwa wathi uSomandla mayiqeda ukusho njalo wathi kodwa wozani nithathe indaba. Wozani sithathe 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 indaba. Benikade nikude nishayeka bengingekho mina uNkulunkulu kodwa njengoba senishayekile seniyakhumbula ukuthi khona abantu abasindisiwe khona into ebizwa ngesonto ngesikhathi nisagcwele emzimbeni naninyathela emarenki njengeyintombi mabenitshela ngesonto babethi siyekeni sidle ubusha bethu kodwa manje ngoba sewuphelile sewuyasondela esontweni kodwa uNkulunkulu akafuni ukuhlulela uthi woza sithethe indaba. Woza sithethe indaba. Waphuma esontweni uyintombi ukhuzwa abazali ukhuzwa umama thiwahlala endlini kaSomandla wathi wena ngiyekeni ngangikuphi ngezikhathi zenu njengoba usubuya manje ubuya sewushayekile kodwa ngifuna ukuzotshela indaba kakwehluleli uthi wozani kimnena nonke elisindwayo nenikhathaleyo ngizakuniphumuza. Alibonga igama likaJesu. Abanye bamamukela uJesu sebesemajele kwaqala kukuhle nabangani kodwa ngenxa yobude benhlela badlala ngethuba levangeli kodwa uSimakade uthi noma sibofu woza sithethe indaba. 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 Sengiyathandaza bazalwane ngapha isemhlabeni ngapha ngikubazalane ngapha kodwa ngapha ngaphesheya kwethuna mawusuwelile usuphumile emzimbeni mawusungapha kodwa ngapha usasesemhlabeni ngapha kukhona la uwela khona usuwelele ngaphesheya. Indaba ayithethwa ngala kodwa indaba thethwa ngala ngoba mawuke wawela waya ngale
akusathethwa ndaba sekuyahlulelwa ngale kodwa njengoba sengapha indaba isengathetheka yabona lesisise sahushulwe ngoba kusengalana isengathetheka leyo ndaba yabona lo mntwana owamkhipha ngamaphilisi uthi uyadlala ushaya morning pill ekuseni konke yaphumayo la kodwa ngoba usengapha sasithetha indaba ungaweli nalento ingathethwanga ungaweli nalento ingathethwanga ngoba mayike yawelela yaya ngale angeke isathetho seyikala sangahlulelwa ngayo cala ningibheke etendeni cala ngibheke etendeni thina ngendlela usathane amubi ngayo esikhathini samanje uthola izingane ezinesibongo esisodwa zilalana ezesibongo esisodwa makwashada abazali ubaba wafike nengane yangaphandle nomama enengane yangaphandle nithi lishiya lezi ngane zibe ibona namehlo athi uyazi nti asizalwa baba nomama asibone bandawonye thina emzini wenu bese uthola ukuthi ingane ziyaganga ziyalalana anibonga igama lika Jesu abazi abazali uthi khona izinto ezinjalo ezibuye zenzeke anibonga igama lika Jesu khona abantu nabasinisiwe osebebona kahle ukuthi emshadweni ngathi lo mshado wami ngiyalahlekelwa yiwona manje umuntu afuna indlela sokuhamba kuyoqinisa umshado ngesonto sesontweni kodwa ubonile umshado ngathi uyachitheka engathi uyakekela njengomphongolo uele zobamba ukekela umuntu athi ngisawubalansisa umshado wami uthi masubalansile bese siyababona thina sebegqoke bemeshelana kube ngasukuthi ku right emshadweni kanti basalele bami owesifazane wahamba wayolanda ikoloko ukuthi awusekele umshado nendaba ayithethwanga uyayazi yena owaya enyangeni uyayazi yena owayohamba wayofuna upheka mina ngedwa kodwa esumini indaba ayithethiwe le ndaba ayithethiwe le ndaba ayithethiwe le ndaba ngiyacela ebusuku uqalase donsa amafayila akho ubheke ukuthi alikho liqala elingathethwanga awuke uyibhutulule ngaphakathi ukuthi alikho liqala elingathethwanga ngokuba uma uke wawela ngale umgcine ngala ethi wozani kimi nonke nisindawo nenikhatheleyo ngapho beyinesi kodwa mayisefika ngale ubonakale seyijudge athi uJohn ngabona abadala nabancane bemile phambi kwehlelo sobukhosi belindele ukwahlulelwa ngandena isathethwa sekuvulwa ifayela dlala iDVD yezinto zenzile emhlabeni leli tende leli liyinkantolo encane esokukhumbuza ukuthi amacala mayingathethelelwanga indaba mayingathethwanga mawuke wawela ngathethwanga uzobheda alibonga igama lika Jesu kuyobe sekusondela nabaprofeti abathi Nkosi asiprofethanga ngegama lakho abanye bethi asikhiphanga namademoni ngegama lakho thina uthobe sithi ashumayelanga yini kuba indaba ayithethwanga ngala maseswelela ngale sesifikele kumahlulelo eqiniso ozobe gudluza konke hawu basalwane bami wosani sithethe indaba noma zibofu kodwa siyakuhlanzwa sibe mhlophe njengeqhwa indaba yami yokugcina sengivala sibona indaba ethethwayo eBhayibhelini iBhayibheli lithi bekukhona inkosi ogama layo linguSolomon Nkosi yami Solomon ephiwe mawami ubuhlakani uNkulunkulu wathi esizweni sakhe kanti namantombazane adlubusha bawo amabili aziwe endaweni ukuthi lawo mantombazane ayizifebe akuvela ukuthi ayidayisa noma kwenzekalani kodwa iBhayibheli lithi ayizifebe lawo mantombazane amabili
efa ngalendlela le yokuthi ekuhambeni kwawo ngokonakala acishe akhulelwa kanye kanye. Kwakhulelwe yokuqala after 3 months kwaphinde kwakhulelwe. Lezi ngane zabonakala ehamba mhlawumbe emalangeni ukuthi ayi besiyibona indlela egijima ngayo emgaqweni ukuthi egcineni zizohola. Alibonga igama likaJesu besazi besingane izohola ngoba awukho umshikashika ngaphansi komthunzi welanga ongenalo. Hayi zahola zakhulelwa njoba ikhulelwa iBhayibheli alibaveza obaba ngokuba obaba vele nabo babengazi ukuthi umuntu ukhuleliswa ubani. Sasingazi sathi mase ikhulelisiwe zagoduka zabuyela ekhaya la ihlala khona. Akho mama gogo akho baba la uyabona ukuthi bebeyiphethe ngoba kho mama kho baba. Asazi ngawe oyiphethe kukhona umama kukhona nobaba kodwa lezi ingane sasingena uma singena baba kodwa wena bakho wenze ngathi abekho bekhona. Jomba mawindi wazi la kudanswa khona eScottsburg wazi la kudanswa khona eMandawe usuka la malangeni nako Potchefstroom nako Mthwalume wazi namadoda anemali wena abazali bakho bekhona. Ngifisa ukutshela ukuthi mhla kodwa uNkulunkulu wababiza emhlabeni koshaya usuku la uyoma khona phezulu kwethuna kube ngazi ukuthi ungamemeza phuma athi yamntana muthini ngoba yonke isikhathi odlale ngaso usazoyisola ngaso. Lo mzalo omdelele ngaso ukuthi wena owazala yena siyesi isikhathi la uyomkhumbula khona. Buza abantu abangenabazali kwesinye isikhathi ukacabange hethe sethenga imoto athi ubuma obekhona ethe sakhumuzi eqeda ukuthenga isite ayibuke athi wemaka uzojabula uthini ukuba bengithenga isite kodwa wakho ukhala aze ayibamba ukhalo uyazizwa inseka zakhe siyalimala silinyazo wena sazophendula Ubelimthetho ayidube ungathela melo ukuthethwa leyo ndaba lokukhalisa umzali wakho imelo ukuthethwa leyo ndaba imelo ukuthethwa leyo ndaba le ndaba leyo kuba kudelele wena ekhaya sasabuza uma ukuthi ubani kanti omdala la ekhaya imelo ukuthethwa leyo ndaba akufanele sithwe ngokuba hlonipho isho nonyuko kuzinsuku zakho zande ezweni. hayi dube Ixoxe le ndaba ayixoxe dube nono sixoxe ayixoxe le ndaba nono sixoxe ayixoxe le ndaba kwemakhosikazi enaphiwa uNkulunkulu umshado kodwa senikhohle ukuthi babekhona abahle nani nabangcono nabafundile nani. Hey ayithethwe le ndaba ngiyazi amen uzophela kodwa ayithethe le ndaba ukuba waphuma ekhaya wathembisa zonke lezo ithembo sezashaba. Ayithethwe le ndaba ngokuba kuyisona kwakuhona ukuthi udelele inhloko yomuzi wakho ngokuba inhloko kaNkulunkulu kaJesu ubaba inhloko yendoda uKristu inhloko yomfazi indoda yakhe. Ayithethwe le ndaba yongahloniphi indoda ushade nayo. ayidube Abeselela ilekelele iphela abaphuza utshwala ilekelela nathi esinisiwe kuze indaba ayithethwe le ndaba ayithethwe le ndaba zibovu kodwa ukhona umhlambululo weqiniso igama lakhe lengoJesu. Bathi ke labo sisi laba sebezele baxukuzwa basebazala wazalo oqala wesezalo wesibili zashiyana ingane ngo3 months kodwa ngabonakala ukuthi iphendala ngabona ukuthi iphencane. Leli iBhayibheli ngobunye ubusuku lona omunye walala njengentombi engenangane kanti usenengane. Wathi mayiphenduka wezwa kufudumala kakhulu ngapha ngalalele ngakhona wagcilezela walala kakhulu kanti lento efudumela ingane yakhe njobe selala ulala lobubuthongo ukuthi into ayizalile akasayizwa noma isicindezeleke uthi njengamanje isiyafa walala
wathi mayivuka phakathi nobusuku evuswa yinseka mayithi uzoyincelisa ingane uyayiphuthaza embhedeni ngathi ingane ayikho eceleni ingane ngaphansi kwakhe useyibulele wavuka wathi mayibuka wayibona ukuthi ifile kodwa kamakhelwane iyaphila inkinga umakhelwane ulele njengayo lalile kodwa eyakhe siyaphila wathatha efileyo ngoba esephila esevukile wayinikeza olele wayisethatha iyoleleyo wayithatha kwaba ngeyakhe mayivuka ekuseni bobabili uzwa kukhona isililo esikhalayo ukhalelana uthi akuyena umntwana wami lo okwesibili usefile lengane athi iphi ingane yami athi nansi baxabana ukuxabana kwamanje bengesikhona kwabafana bese kuxabana ukuba ingane zishintshwe. There was an exchange. Size mungcwele singiyathandaza Nkosi. There was an exchange. Uma bexabana kwacaca ukuba akekho umuntu omdala ongayilamula lento bathi bona yabona nje basekunje asiyene enkosini soyithethe indaba yethu bafike ekseni ngovivi phambi kwenkosi kuzothethwa indaba ebahlulile bese selidlini yathi mayibalala inkosi kwenze njani bachaza lona ngilalile nalala phezu komntwana yafa ingane kanjalo kwenziwe njani manje bathi bona ayi akube khona inkosi akube yona decide inkosi ukwenza baxoxa indaba isinqumo saphuma nenkosi bazalwane bami ngicela ningilalele baxoxa indaba yento abayenzile bebodwa kodwa isixazululo nempendulo izophuma nenkosi isigwebo sizophuma nenkosi yathi inkosi lethana inkemba wabuzakala uthi iphi ingane ephilayo ayisabuzwa efile sekubuzwa lephilayo manje wathiwa nansi bathiwa thatha lenkemba nidabule phakathi lengane bese ninikeza uhafu lo omunye bese ninikeza uhafu lo nomunye alibonga igama lika Jesu wakhuluma lona ofelwe ingane wathi sona isinqumo esifanele vele leso akavela datshule ngithola uhafu naye bese thola uhafu kodwa wavuka unina wengane lona neyinseka zayo nenqume phakathi kwakhe for 9 months wathi inkosi ngamena umnike yona kube yakhe anginankinga ukuthi kumina noma ikuyena as long as my child is still alive as long as my child is still alive noma ngathiwa kaphethwe imina but as long as my child is still alive lathethwa icala lavalwa yathi inkosi ningabe nisayidabula ingane thathe nangu mawaso inseka zayo ngesikhathi uJesu eshiya amazulu ehlele emhlabeni usathane wayethi asidatshulwe kabili sehlukaniswe sehlulelwe waphakama uJesu ngakwesomnene sikaNkulunkulu wathi Nkosi ungababulali Nkosi ungababulali Nkosi ungabajezisi Nkosi ungabehluleli thana ngehla ngiyothetha icala bese ngiyayikhokha inhlawulo abahlawulelele yona wamzalwane wami ongafuni ukusindiswa wakhokhelwa emacaleni akho wakhokhelwa emacaleni akho wakhokhelwa emacaleni akho wacocela emakhaleni akho wakhokhelwa emacaleni akho kufanele uyenze sondela umamukele njengenkosi nanjengomsindisi bonke laba bantu abadala abala etendeni abazanga ngoba zingekho izinto ezibalekile kodwa besonxusa wena siyacela ayithethwe le ndaba into emnandi kodwa ukuthi icala selikhokhela kodwa mawuke wanqaba uJesu waqhubeka namadlozi akini uvume abantu abangeke bakhokhele icala lakho inhlawulo yecala idinga igazi likaJesu hayi lembuzi hayi lenkomo hayi lephandle hayi lomsamo hayi lamagobolonda yileli icala lezono lidinga uJesu inkosi nomsindisi cela sime ngenyawo hayi siyathandaza
Fisa unikeza umuntu kaNkulunkulu imike. Kodwa khona abantu la. Inkantolo lefisa ubagweba. Fisa ubagweba. Ngavuma ukugwetshwa. Woza sithethe indaba. Noma ziyibofu. Kodwa uyakuyihlanza. Sibe mhlophe njengelo.